Sanibonani bafowethu, uDumakahle lona iphathasi lesizwe. Umfana wase-Fryhead engoje kudisimpumazi. Bafowethu bengithanda ukuxolisa ukukhulu ngokuthi angisezukwazi ukuphumelela emcimbini okusasa eThekwini workshop okaMthandeni njengoba ngiye ngathindwa ithimba lakhe lithi lifuna ukungiqasha emcimbini wokwamukela yena njengoba ebuya phesheya. Into egcina ingivimba ke bafowethu ukuthi ngingasaphumelela emcimbini wakhe ukuthi ngiye ngathola ucingo namhlanje ubuya kuyithimba esebenza noDuduke umfowakaNgcobo. Ucingo bebeluthi ke luyabuza ukuthi ngiyaya yini emcimbini kaMthandeni. Uma uthi emcimbini kaMthandeni ke kuyofuna ngikhethe ukuthi uma ngiya khona angisezukwazi ukuthi ngiye emcimbini wombuso wamacingo. So kube sekungishaya kakhulu ke bafowethu lokho ngoba phela mina akekho engixabene naye nengazwani naye. Mase kufanele ngikhethe lokho sekufanele ukuthi ngithande izitha ngoba mangikhethe mhlawumbe kuya kuMthandeni futhi mhlawumbe sekuchaza ukuthi ngise ngiyisitha noDuduke. Mangikhethe futhi kuya kuDuduke sekuchaza ukuthi mina ngiyisitha futhi mhlawumbe noMthandeni. So mina ngisebenza ngomuntu osuke ngibizile ukuthi ngizosebenza emcimbini. Akekho umuntu ekufanele ukuthi ngikhethe ukuthi ngiyosebenza nobani. So ngigcina ngithatha isinqumo sokuthi ngiyayikhansela umbili imicimbi. Angisezukwazi ukuthi ngiye kuMbuso wamacingo, angisezukwazi ukuthi ngiye kaMthandeni futhi ngoba mina mangathi ngiyakhetha namhlanje kuse kusasa bexolelene bona ngiyoba yini mina. So ukukhetha kuzoba inkinga. Ngisho umcimbi lo wepicnic okakhuzana bathe mabe ngithinta ngavuma ukuyosebenza kuona ngoba kaMthandeni futhi ngavuma ukuyosebenza kuona ngoba ngizama kona ukuveza lokho ukuthi alikho iside engikhethayo. Ngiculela wonke umuntu ngisebenza imali. La ngibizwa khona ngemali mina ngihamba nje uyosebenza. So mase fanele ngikhethe sekufanele ukuthi manje mina sengikhanda izitha or sengikhanda isitha ngoba vele mangathi ngikhetha ukuya kulo mcimbi kaMthandeni futhi sengifanele ukuthi sengiyisitha noDuduke. Mangikhetha futhi ukuthi ngiya kuDuduke futhi sengikhanda ubutha noMthandeni kanti mina ngiyasebenza yabona. Ngisebenza lapho ngisuke ngibizwe khona ngaleso sikhathi. So bafowethu ngicela ukuxolisa kakhulu ukuthi kuyombili lo mcimbi lo ngenisakwazi ukuthi ningibone ngesimo sokuthi ngeke ngikwazi ukukhetha owodwa phakathi kwayo yombili. Ngiyabonga kakhulu.